Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate so Maskandi news, Maskandi updates. Makuphela uDisemba gazi ngaphuma kuMaskandi ngale ndlela esixoxa ngayo ngoba ngithatha njengomdlalo mase ninanithatha ngeenhliziyo nize ningibeke kabi. Kanti lana sinendlela ukuthi bayapromotheka bobabili. Ake sikhulume-ke nganasi isimanga we-guys. Niyakhumbula ukuthi 2 minutes ago Ukhozi beluyinto yonke lunjeya. Manje Ukhozi selifike ne-top 10 esinomthandeni. Sebezoprove i-point. Mase beyaphika ukuthi umthandeni uyanyakazisa nje. Uvukuza kwasani. Ngoba manje uyabona ukuthi ulayini usubhede kanjani. Utshekile ulayini abazazi ukuthi bayovota ngale benze sho ukuthi ivoti lisigxi kumhlobo wenene nomhlobo wenene futhi asebewubukela phansi. Hey we guys, kodwa-ke nayo into guys singaqhubeki nale video. Ngicela ukuthi i-behavior yomlandeli noma ngabe inobuxhwanguxhwangu inani sishiye nomlandeli ukuze siprotect i-artist. Angithi bukani same people ade bethuka Ukhozi manje sebebuyile manje base ngeke silawule akekho thebe abalawula. Okunye-ke futhi guys ngimjabulela ubhuti ukuthi angene ku-top 10 and ukuvotelwa kwakhe asingaxobi please. Asenzeni nje izinto ngobuhle nangenhliziyo evulekile ukuze izinto zihambe kahle. Lento yokuthi useyadelelwa ngoba enjani uyakhula kule ndima. Uyakhula futhi kuyabonakala ukuthi unayo lento. Njengoba efikile nje ngisho bengagqisha kuye kulungile guys, kulungile. Lento yokufika nomoya omubi njalo yiyo lebuye iyakhe isigcwagcwa nestina. Asijabuleni nje. Sibe kodwa sime ngani ukuthi senze iqiniso la sifuna ukwenza iqiniso khona. Naba-ke ngibahlekayo. Ukhozi baluthuka ngathi mina ayibo nifike nachema nokhozi. Naze nenza ngathi kusekhaya kini. Nakho sekuphuma indaba. Angithi uzoma kanjani kulayini uqonde we guys? Uzoqonda kanjani kulayini? Be confused kangaka. Sekufika indaba, hayi sebeyagijima bayothuka Ukhozi. Ngoba i-live video ayishongo ukuthi alithukwe. Sekumele manje sekufika i-top 10, hayi seyikhona into ebabuyisa kuKhozi FM ngoba phela lo Ukhozi FM kwi-song of the year ilona olukhulu. Sebethi sizoveza amandla ethu bazobona ukuthi kusakhona thina. Ngicela ukubuza ukuthi ngo-music video amandla abo bazowaveza bethini. Hayi guys ngiyadlala nani ningazi nibe serious kodwa niyibuke lento. Jiki sizoveza amandla kuKhozi. Into yethi noKhozi kuphelile. Ukhozi ngelisayenza imali. Ngithi mina ukhuluma ngo-SABC. U-SABC kahle. U-SABC ubukubuka iy'nhlelo zabo zangoDisemba. Imicimbi bayenza ngoDisemba. Akungenwa futhi mahhala izinto zaka-SABC. Nina nithini-ke? Ngalabo 150 beni enithi beni bashaya ngo-5,000 ngo-20,000 niqamba mangala ngoba asikho i-screenshot esindizayo se-airtime ya-5,000. Angakasitholi namanje. Kunalokho makuthiwa kanti nivote kanjani bavele befake blue hearts guys. Yona evidence yabo. Futhi omalume nobhuti bethu nodade hayi bayangihlekisa. Kuthiwe phela angithi nje kwathiwa kuvela i-song of the year kwababaza-ke abantu abaningi. Esikhundleni sokuthi bona bafake i-proof sigcwale ngabo ukuthi ngempela siyenzile lento. Nayi i-airtime yo-5,000. Nayi ya-10,000. Blue hearts. Manje base sikholwe inhliziyo eyiblue ukuthi sikholwe inhliziyo eyiblue lezimhlophe ukuthi nivote ngamavote ngoba phela umuntu othi yena uvote ngo-20,000 shothi umuntu lo okwazi uku-SMS kwaba over 13,000 because i-SMS i-150 each. Wena uthi ngo-20,000 ukwazile uku-SMS ka-13,000. Shothi-ke ibona i-minimum phela ngoba bathi baqala ko-1,000 shothi umuntu eyedwa bema no-600 SMS.
maximum kube over 13,000 because u20,000 lo. Kodwa-ke gcwaluza kulo phithizela ku-social media uyifune lento ayindizi i-airtime ya-5,000. Hawu ngeke phela kamaskandi wegazi kuyachonywa. Ileyo nto ke sibamba ngayo kamaskandi kuyachonywa. Yayingeke ihlale ingashuthwa i-airtime ye-5,000 noma kabe u3 u20,000 uthenge ngebhenki phela uyakwazi uku-screenshot ikhona imessage siconfirm ukuthi uthengile kuphi. Ukunalokho khona ama-airtime o350 ngiyawabona u350 nawo futhi lo 350 mase ngikulandela sengifunda la ukuthi uthengephi umuntu oyedwa lo. Manje nomunye sekuyabuza ukuthi hawu kanti nonke manje naseniba nenamba efanayo nalana ngithi phela kuyavela ukuthi uthenge i-airtime yamalini ku-account yakhe ke afihle mase sithi available. Hawu siyabona kuthi kanti manje nasenigijimisa nje u350 oyedwa. Ewe guys ngaze ngibhede kodwa nje 2 minutes ago ukhozi belulubi manje sebezoprove ipoint. Kodwa ningizwe kahle-ke angixabene nobhuti omncane ngiyamsupporta yize artist njengawo wonke amanye ama-artist ngoba ngasho ukuthi ekugcineni kufanele ithalente lapho siliphakamise bonke. Nalaba nje sebemthuka angazi ukuthi bangenwe yini ke guys angazi. Kumaskandi ukuthi kubuye kube nalento yakhona okungathi i-mentality nje yakumaskandi. Ongazi futhi ukuthi ngaphela noma ngeke ize iphele ngoba cha ingane ayenze lutho. Ayenze lutho. Nabagxisha kuye ngoba bekugxisha futhi bebona ukuthi kufanele begxishe kuye akunankinga. Thina siyabhiyoza lapha emzileni sine music video siyakhuphula nje izinto zethu sijabule. Bye ke guys.